Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje imbukele ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. So kule video yethu namhlanje ke mbukeli ngizokhuluma ngama-teaser omkhokha, izinto okumele uyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. So lapha kuma-teaser ke mbukeli baveza ukuthi ke amanye amadoda omkhandlu azojabula ke mayithola indaba ezithi ke uNokubonga waphuphunyelwa isisu, and baphinde baveza ukuthi ke uMabusi uzozama ukuthi ke eduduzena uNokubonga. Lamadoda azobejabuliswa ukuthi uMaMzobe ngeke sakhona ukuklema isihlalo. Ngidluleke mbukeli okunye okuphinde kwavela kuma-teaser kuvela ukuthi ke uDifa uzohamba eyogubha umzimba wakhe ke uxolile kuze phela emshaye, so that kuzophela ke lomkhokha okhungethe ifamily kaGumede. And baphinde baveza ukuthi ke izinto izoba nzima for yena uDifa, and lokho ekuzomlidela ukuthi egcineke equlekile. Baveza ukuthi ke umndeni wakwaGumede uzothuka mawubona uDifa elele phansi. Ngidluleke mbukeli okunye okuphinde kwavela kuma-teaser kuvela ukuthi ke uNokubonga uzotshela ke uMaMzobe indaba zakhe. Uzobesho nje into eziningi, uzobesho khona ukuthi ke kuphelile ngaye yena ke uMaMzobe. Ngidlule kuvela ukuthi ke uSphamandla uzofuna ukusiza uMaMzobe njengoba ke ifamily kaGumede izobeka ibhekene nezinkinga, and baveza ukuthi ke kuzobe sekulate ukuthi ke uSphamandla esize uMaMzobe, kodwa ke uMaMzobe uzogcina ke sizakele. And baphinde baveza ukuthi ke uMaMzobe uzozwa indaba ezomthusa ukuthi ke uNompendulo ubuyile. uMaMzobe nonogada wakhe uNgema bazobeke sebenza amaqhinga angemahle against yena ke uNompendulo. uNompendulo uzobengezwa lutho, uzofuna ukuexpose yena ke uMaMzobe. So aphela lapha ke mbukela ama-teaser ethu omkhokha. Ngizophinda ke futhi ngibuye namanye ama-teaser awo umkhokha. Cela ungakhohlwa ke nje ukuthi ke ulike and usubscribe. Hayi ngithi ke nje danke, ngiyabonga.